Hayibo. Kwankuze edle mina. Walala kanje. Uphi intandokazi? Landle. Vuka uhlalalelani esofeni. Buka ne-TV iyavuka. Ushiye ne-TV idlale kuphela. Yini? Hey. Hey. Hey, vuka mani. Iphi ingane ngoba yikho la endlini? Yebo baba phela uNtandokazi akusingane encane. Hayi bo, noma kunjalo. Ujambona uLandle nangila endlini. Uyamkhulumela manje uyamvula. Khona endlini nje yena. Uphi? Iphi ingane? Angazi mina baba ngimazi. Usemdala naye Uphi uNtandokazi? Uthathela inqumo. Uphi? Hayi hayi la kwami. Lalela la, ngiyayifuna ingane yami yezwa. Ngizoyifuna kuphi mina baba? Uzobona uyifuna ngeke uzulalela endlini. Angidlali nawe mina. Ngeke ulale engekho umntwana la endlini. Awu baba. Ulalela uvula ama TV. ULandle Shut up, kodwa wena. athwala amacala waNtandokazi. Uzwaba naye phela. Ngiyomfuna ngisho. Baba mina Fanele nilale nje relax ningasuthi umntwana uphi. ngizoyaphi mina? Esebusuku futhi manje ngizomfunela kuphi Angazi. mina? Akufuni mina lokho. Uzobona wenza kanjani sisi yezwa. Ngiyayidinga ingane yami kusalayo. Baba kudlala ngengane. Angidlali nayo. Ngizoyifunela kuphi mina? Ubona ukuthi uzoyifuna kuphi. Uzongiphumela la kami. Asingalo silokhulu sidonsisa kabuhlungu. Ngiyakutshela noma ngibuka kanje. Ulele la ingane ayikho. Thini la kuwena? Kodwa baba Hey man, ungangicasuli wena. Ngidinga ingane yami mina. Ngicela uhambe uyokufunela ingane. Kodwa baba Baba ngizoyifunela kodwa indaba wengane uyifuna wena. Hayi bo. Naye uLandle useyingane kwayena. Hayi bo. Hayi baba. Musuloku umkhulumele. Utshelile yini yena uNtandokazi ukuthi uyaphi? Utshelile. Akangitshelanga kodwa manje Manje- ulele la. Thini lapho uthi umntwana Akusingane wakho? yakhe wayekumele Futhi mina ngizombonela kuphi mina? Ah, Angibonanga baba, baba, Lalela, angibonanga. lalela. Usunesitayela wena lesakho sokuthi ke mangabe ngikhuluma umbeke. Mangibeke Baba uyabheka. kona uthanda kudlala ngengane. Hayi shut up wena ngikhuluma nawe wena. Noma kumele ngikhulume nami ingane yami. Mntanami. Kodwa baba mina Ungabuyi la Baba, nje. hayi, hayi man, ngiyakhuza ngithi. Lalela nkosikazi. Ah, nami ingane Lalela. yami. Asingalokhu sibambisana ngale. Hayi. Yes. Wena awuwonganaliqiniso. Wena waye wawuphuma ngani wena Hayi njengendoda bo. ingane yakho. Hayi bo. Wayithuma le ingane yami mina ukuthi Yena alele kanje la esofeni. wena wenzeni? Alele Wena esofeni mawufuna ingane wami. yakho wena wenzeni? Umuzi wami lo. Akusingane Uyezwa yakhe uthini? naye baba. Ngithi umuzi wami. Nengane zayo. Angiqashanga la umuzi Hayi. wami lo. Ungacabanga ukuthi ngiqashile. Hayi baba. Ngiyakutshela. Ngicela ungenzele wena ungisheshisele. Akobe La endlini neqiniso. yabona nje uma engaka angabuyi, ungabuyi nje engekho. Angilalela, awungisheshisele. Awungizwa ngithini? Kufanele ukuthi usizele emazini. Baba kodwa Shut up, kobe wena. neqiniso kodwa Eh, baba uyenzelani khuluma lento nawe. oyenzayo? Ingane yami. Phumela. Wena Ingane yini ingane yami uyiphatha kanje ngoba Yini nakho yakho wena? ngoba kuyingane Yini yami. yakho? Hey baba. Uyamvuna lo mntwana. Angimfuni into Uyamvuna lo wrong mntwana. wrong baba wena uwo wrong. Akunazi Wrong wrong next. wrong baba. Ingane yami uphathiswa kwesidwedwe wena. Okwakho ke lokho. Libe Angizwi ukuzwa ngani. Awunaliqiniso. Ngeke ngizwe. ngani. Awunaliqiniso ingane yakho ileki Okay. iyasasanka Hey man, lesitradeni hey man. Yagalavata ingane yami kumele izojezela yena. Ukhuluma ukunya yazi. Uyamposhela Qiniso ngempela. awunalo. Ngiyakutshela. Izokujikela le ngane kusasa. Sobona phela. Izokujikela. Sobona phela. Uyabona wena. Khona kusela ukujeqeza nawe ngiyakutshela. Hayi baba iqiniso nje awunalo. Ngiyakutshela. Awunalo iqiniso. Hey, Ulele ulele mina kodwa ingane yami awuyifuni njalo Hayi, umejezeli emacala ingane Angisho yakho. ukuzwa ngani nini. Ingane yakho kumele igijime amathaveni igcwale Yes. kusuke yami ingane ihlele endlini iyofuna ingane yakho ngaphandle. Ngoba naku eyakho ngoba naku izalwa wuwe le yami izalwa yimi. Hayi. Ingane yami phela. Lo ulele la. Kumele enzeni baba kumele Hayi enzeni. umfuna nje. Kumele ahambe naye umntwana wakho bagalavante nawe uhamba akanayo. Ngiyakutshela, kumele ahambe umfuna. Owami Kodwa umntwana akabuyi la akayenzi. engamphethe. Ngimfuna la umntwana wami. Wena wayengasukume umfuna. Ngithi uyamfuna. Sukuma phela uyomfuna njengoba umfuna. Alale yena. Ehhe. Isithenjwa sakho silale. Ahalale. Hawu. Kanti ubani umfuna ngithi Hawu. umfunayo? Hamba umbheke amathaveni la wonke. Ngibona ngathi ukhethe iphele emasini. Ha uwo khetha iphele emasini. Ngiyakutshela. Akunaphele engilikhethayo la. Labantwana mina ngibaphatha ngokufana uwona inkinga. Angicasuli. Nobandlululo. Ngiyakutshela. Uyanyanyisa futhi ngale nto. Ya, yebo. Ungabi le hashe leligijima lingawini emjahweni wena. Wangiphapheli mina. Awunalo nje iqiniso. Hayi shut up. Bandlululo. Hlukana nami. Ngase ngithule. Ngisemncane ngingakakhulu, yaze yabuhlungu mama, intando kaNkulunkulu wangishiya kabuhlungu mama, ngisemncane ngingakakhulu. Hawu stop. Yaze lala kamnandi ndodakazi yami. Hawu hawu. Yini ngibheka? Eh? Ongiyakholoza. Kumele ngenzeni ngoba ngiyazi vele uzokhuluma. Khuluma, ziphi iy'ngane? Hawu. Ukhona umntwana okwazi ukulela. Manje le yami ingane uthe yomcinga-ke ingalali. Iyomcinga kuphi? Anginokuwo uthe yomcinga. Ehhe. Kodwa manje le yami, kodwa manje ngitholile ilele la endlini. Ngisho ukuthi phambene ngithi ngikhuzile ngathi hayi uzomcingaphi ngoba kamanje. Mhlawumbe ubuya le emadodeni. Ah baba. Bekayocinga yena futhi akamtholanga ngiko angabuyi. Nami. Yini ubuya vala umnyango woza la. Hawu baba. Uyithenza ngasingafuni. Ungazongenza isilima wena. Ngoba wami umntwana la ngulele lapho untandokazi. Baba ngithi Awu baba ngifuna yonke indawo. Baba ngithi uthanda untandokazi. Eh buya ngapha, buya la. Baba awukahle awukahle kahle kahle baba. Ngikhuluma nawe. Ulanda umxoshile izolo wathi ufuna Ubuya untandokazi. emadodeni wena. Ngoba amantandokazi avuyile. Untandokazi. baba. Hayi baba, hayi baba. Awuvalele. Umangalelwa yimi le ngane izalwa yimi, mangalelwa yimi izalelwa ubani? Awuvalele ifindo lakho lomlomo. Hayi, Ngikhuluma baba. nawe. Woza lana wena manje. Awuzwa ngiyakhuluma. Kodwa baba ngithumile izolo. Usay, woza la, shut up, woza la. Ubuya phi wena? Bengiyofuna untandokazi baba. Baba uthi angabuyi nje mangamtholi. Shaka mfana club, khuluma nawe. Ngithi ubuya phi wena? Ngalesikhathi lesi. Untandokazi ulele la wena Ngikhuluma wena. naye baba ngikhuluma iqiniso. Wagcina lokukhala. Ngikhuluma naye. Ngizokhala more, yezwa? Baba ngiyakhola. Baba. Baba bayingane baba. Ngizwa ngithini? Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Uyangizwa? Baba koyekela ingane. Ngithe shut up. Hawu uyangizwa? Usek man. Wena uphinde uyenze into enzima. Ngizwa ngithini? Uzokubona okwabona uSawuli. Angizwa ukuzwa nani mina la endlini. Angizwa ngithini? Kodwa baba uronga lento Angizwa ngawe. Wrong baba. Ngitshela. Hayi. Ingane yami ishayela ingane yakho njalo. Hamba ngabe abanonzana la ekhishini. Bloody hell man. Wena uvalele ishubhu lakho lomlomo. Ncaha ukhohlakele. Ngiyakutshela. Qondisa nini. Ngibona ngathi kusemjahweni wamahhashi la. Baza. Ngikhathele ngilambile kuphekweni endlini. Yo. Ngilambile. Ngizwazi ngani phela ukuthi kuphekweni lapha endlini ngoba nalo ufikela manje ekuseni. Ulwandle ufika manje ekuseni. Eh, balalanga la endlini. Uthi ubuyaphi? Angimazi. Hayi ngoba kodwa nawe lo mntwana uyamspoila manje. Hayi. Ngispoila kanjani? Akuqinisa isandla. Phela hayi bo phela ingoba phela ngithanda uma wakho ayikho mina umuntu engizoyenza. Abantu bazathini nje umuntu afike ntatha. Ngcono mina ngifike ebusuku. Angisho ukuthi bayazenzela ngamagida sibhekane la endlini. Sho, hayi shem. Kodwa ke hayi baba kodile naye shem. Nomama naye uyamvuna uyamyeka abuye ekuseni. Thula nje wena. Uyabona lo nkosikazi. Mina ngcono ngiyahlonipha ngibuye ebusuku. Impela uyamvuna nje baba. Abantu bazathini abomakhelwane abuye ekuseni. Mina kungcono ngibuye ebusuku. Ya, ngane yami vele ungcono kakhulu wena. Ukudlula yona. Hey bo. Leli Umama vezandlebe. umama uyamyeka nje naye uyamyeka uyamspoil. Qinisa isandla wena baba. Ngiyakuvumela ukuqinisa isandla. Yazi angisabonakali nokuthi ngiyini la endlini. Akusikubo la. Akusikubo nje la. Angisabonakali nokuthi ngiyini la endlini. Bayazenzela nje. Ye? Futhi nemali kumele umncintshe manje. Kumele ngehlise isikali. Kumele uyehlise. Ya, sithuka ehle ngoba ngathi mayiningi ngathi iyabadinga. Yamhlanyisa. Yamhlanyisa. Baba ngicela ungitransferele imali yazi namhlanje nginamali. Yini yenzani manje la? Ufuna uyenza amazipho nenwele. Anginanedatha. Futhi ke ngizophuma nabangani bami sabuya late. Khululeka izoxoxa yenzo. 1.5 baba ngithi. 1.5. Yini uyolobola indoda? Hayi baba. Ngiyadlala. Khululeka ngizakwenzela yezo. Okay baba. Awunike nje 30 minutes nje. Okay ngiyabona ngale kitchen. Uphi yena vele lwandle? Angimazi mhlawumbe ungane hamba umbheke. Akaye akapheke ngilambile mina yo. Awubheke. Ngilambile. Okay thi ngimbheke baba. Ngoba phela athi ufika manje ekuseni la. Ubuya le kula madoda akhe lawo. Hayi inkinga. Umuntu olibambile idombolo la endlini. Awulwandle. Ngilambe kanjani? Hayi sisi ngathi uyakhala nje. Yena uyathanda ukukhala. Ngishayiwe ntandokazi ngenxa yakho. Ngenxa yami. Ubaba ngishayile ekuseni angishayela wena ukuthi mina ngiphumile ngiyofuna wena ngithi Ukunokulunga kwakho. Yabona mina siphuza utshwala nawe. Ngaba ushawa kanje. awungiyeki ngotshwala awungiyeki mina ngotshwala ngiphuza ngithi angithi mina ngiphuza. Ngibaba ngimbeke la. Ula. Uzwa nina. Yabona lokulunga kwakho. Bona manje hlala ushawa njalo nje. Ulokhu uxifile uxifilile. Ungasixifile kani ngilambile ngiphekela ukudla ngeke ngikhalela. Dala ngitshuthe lokulunga kwakho. Bona manje. Basazoyithola induku. Angiphakele ngikudla ngidle mina ngilambile. Wena ukhifilika nawe usumntwana yini inkinga yakho? Hey bo. Ngizeka kanjani ntandokazi? Yekela ukuxifilika. Ngishaya wena ngishaya ngenxa yakho ngithi Ngishaye ngenxa yakho mina. Mina ngibhizi ebusuku ngiyahamba amathemba ngifuna nala. Ngizamtshela ukuthi awufuni ngiphakele ukudla. Ngizamlanda kuphinde. Ngimmemeze. Ngimmemeze. Angeke ngiphinde futhi ke ngithelele ukudla ngidle ngilambile mina. Ngixifilika. Ugeza ngezandla before ngithelele ukudla. Angazongitshela kabi. Bese ngikutshela ke. Bese ngikutshela. Ntandokazi, ngihlezi mina la ngiklina la ekhaya. Ngihlezi ngigeza ngiyenza yonke into mina la ekhaya. Kanti Kahle kahle wena yini wena oyenzayo? Wena umsebenzi wakho yini ekhaya uletha isisu nje la udla kuphela. Lwandle ungazokhaliswa ukupheka, usakhaliswa ukupheka, uklina. Ufuna ukwenzani la ekhaya? Ufuna ukudla nje, udle nje udle imali yababami. Wafika la baba umncane kabi baba makukhulisa ulenga amafinyela la. Umncane la. Baba kakulahlile. Uzofika la manje uzongiphakamela yithi la ungazwazi ukutshela udoti longitshela wona. Uma ngabe usiyahluleka uzomtholezo endlini, hamba uyofuna ubaba wakho. Nawe ulokhu ungicomplainela la ungenzela ukudla wena before ngiyangale baba ngitshela ukuthi bakukhathe off. Ngenzela ukudla. Hamba ugeze izandla uthele ukudla. Yeke ulokhu ungikhulumela udoti la. Futhi kahle ngingale ungimemeze uma sokuthelile ukudla kwami ngiyabona. Uphekeni khona ngiyathemba upheke inyama. Ngiyathemba upheke inyama. Ngakuthi ngithi la. Ungishiyile phola nhliziyo. Naba serious bo ngoma ufuna. Phela sesabheka ko-TikTok nathi. Sifane nabanye, sifane nale genge entsha. Yilona phone na? Eyami se-charging. Ngiyabona ngathi Ungasibangisi phela. Shuthi usefuna ushiye i-syllabus. Wena babuya nemseni ngibona ukudla ekhaya kule nsuku kwenzakalani? Ah, ngibona emsebenzini. Sasene-shutdown la. Eyi baba yazi Yini? angisenampahla akungiphethe amadlana. Imali. Hey. Yaze kuyabheda ayikho imali. Yabo baba usanda kuhola nje ensukwini. Idonsiwe phela nge-installment. Yabheda bengizokunikeza yazi. Hey. Awuthi ngifuna ukuyocosha kawena nje ngiyabona kwasana ukuthi uyashoda. Hey, sesizomela inyanga eze akusabheda kwamanje. Kanti leleziwe. Sizophusha ngako lokho sinako. Hayi uLwandle uphi na? Ngimthumile. Ah, sengibuyile. Yo amalayini. Ah, sho. Hayi bo. Iphekiwe la endlini. Ah, ngale khishini impahla lezami. Phekiwe la endlini ngikhuluma nawe. Intando yasekhona nje Hayi baba. kahle kahle wena. Eh wena kunini uhambile wena? Hayi bo baba angani khona mina ngathi ngiphekile ukudla. Musiloko umvuna lo mntwana. Baba ngiphekile nje. Hayi kahle ngikhona nani mina? Hey bo. Ngikhona nani? Hayi bo Ntando. Ah, ngikhona Nawe nani? intombazane. Ah, oh, ngeke ngeke. Baba yini? Why wena upheka kanti mina ngabe umyekela? Ngiphekile mina ukudla. Why ufuna ukuthi kuze kupheke yena? Ulwandle. Ugeze kakhulu la ekhaya. Untandokazi yena Ntombazane, ntombazane. Uyasiza naye la ekhaya. Ntombazane. Usizani baba? Usiloko. Usiza ngani? Eh wena usifuna umphendula. Ungale ngiphendule babami kanje. Yes. Ngaphendule babami. Nama ngiphendule Ngizokumkhuza babami mina kanje. yezwa. Awumphenduli Ungazokwenza ama-under Hayi baba, hayi baba. yezwa. Hawu. Ungazokwenza ama-under amadoda akho. Shaye wena baba, uyaphapha. Wena shut up. Hayi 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 i-wrong lento yenzayo. Yini e-wrong? I-wrong. Eh uswami lo wena. Why lokufuna Ngabe uyakhona. Ukuthayipha sonke. Mntanami phela. Ntombazane noma ngaba mntanakho. Ngizomshayisa fusek la kanje. Ah, noma ngaba mntana ngamane ngafuseka man. Hayi. Ngamane ngafuseka. Wena usunenkani sofaka ibhulukwe nawe. Hayi, ha. Kuhlalwa ngengane yami kulo ngibhekile. Badlala ngakadebe mntanakho. Kodwa hayi wena mina ngizokuzwa ngawe la yezwa. Umuzi wami la kuwona wethu. Asuhlanganise lapha. Angizwa. Kodwa baba. Ngiyaqinisa. Hayi baba wrong. Musuhamba unqake ikhohlelo ngasasa. Khuluma nawe manje. Hayi baba wrong. Wona inkinga yakho awufuni. Hamba bona ukubona- ukuthi wenzani yezwa. Awufuni ukuboniswa noma u-wrong. Hawu. Usamile Mina kodwa niyami baba. Shut up. Hayi, nangu unontandokazi naye. Untandokazi akusintombazane. Akusigazi lami phela. Igazi lami. Uma kuyigazi lakho kusho ukuthi akumelanga enze lutho. Kumele kube yiflower. Lo uyamtotosa lo. Lo wakho umenzani? Uyamncelisa, Lo umenzani? uyamncelisa. Untandokazi umenzani? Namfanele ngimncelise owami phela. Hayi baba ingane Ngiyakutshela siphatha kanjalo. ngamane kuhlukane phakathi. Akuhlukane makuhlukane man. Akahambe bahambe. Ukhona nokukhulumela. Ivele hawu kumele ngithule. Kumele ngithule. Wena phela ngakulobola wena. Yena ngizwa ngithini? Ungenalo lobotho wena, unebetho. Ingane yami naye wayilobola Yes. ngithi. Uma uthanda kumele uthande naye manje waye wena ukhetha ingane. Akahloniphe. Ungazongicasula. Untandokazi nami Ungazongicasula wena. Ungazongicasula wena. Untandokazi ngiphatha njengengane yami kodwa wena uyakwazi ukuba bandlulula abantwana kwenzelani lokho? Wena asofuna ungiphatha. Hayi, Ngathi baba, lento yenzayo baba i-wrong. Ngami la. Iy'ngane mina ngiphatha ngendlela efanayo iy'ngane zami zombili kodwa wena ingane uphatha ngendlela ehlukene waye bandlulula abantu. Yazi angifuni into ongikhuluma. Sasa mina nawe sofa le ngane zosala zodwa zosala singazwani ngenxa yakho. Uzabulawa yini? Ah, ah. Uzabulawa yini? uNkulunkulu akathanga sophila forever. uNkulunkulu akashongo sophila forever. Ngiyakutshela. What if mina nawe masifa? Ufuna ungibulala? Ngikubulalelani, akubulalelani, ngikubulalelani. Ubheka amafa. Akubulalelani. Ubheka amafa la endlini. Angifuni lakho mina. Ngiyakuthola lutho. Anginandaba Ya, vele. yokucina lapha emabhukwini manje. Wena wenza ngathi ngaxoshwa kithi angixoshwanga mina kithi. Good. Asazi uthathwa ubaningi. Yogugela Tena ekhaya. ufuna isedrobheni. Yofana njengeduku. Baba, akomiyeka asambe sesetawuni. Eshaya ikhanda, eshaya umoya. Oh, sonemali futhi. Yes. Sonemali futhi. Ngizobona Sonemali phambili. futhi. Ngizohamba Angangithandi naye manje. ngiyakomashonisa. Uyalungisa le Phila nabantu phela mina ngiphilile wami. Bengifisa mama, impela bengifisa kodwa akusenzekanga. Impela bengifisa bengifisa mama, impela bengifisa kodwa akusenzekanga. Ngicela ukuhlalisa. Hayi kahle wena ngomhaphela. Amasofa angaka kwangazwazi ukuthi ngihlala. Angithi wabona ukuthi ubhizi ubheke izinto zakho la. Hayibo hlala phansi ungasuki la phambi kwami. Ngeke ngiphaphela mina. Ngizakuphoxa. Ngenze njani? Ngiyakubona ngisukela. Ngihlale phansi. Uyangifuna? Ungitshele phela ngizakunamathela mina usungane. Ziningabi itulo la uzophaphela mina. Amhlala ngaphandle la. Yebo ngiphaphela. Kumele ngabe uyobeka amabhodo le. Yebo ngiphaphela. Hamba bantu. Sesiyindlela. Ngihlale ngibhekane. Ngiphathe kahle. Ngihambe kahle. Ufuna ukuzwa nje sendethi masifuna. Khululeka baba, ngimgadile. Baba manje imali ngizongitransfera la ngithi. Khuleka sokukhuluma lo ngifuna. Okay, baby. Hambe kahle. Lwandle. Usale ugade ingane yami. Angifuni ukuzwa nje sendethi manje. Ngisale kahle bantwana. Bye bye mama. Love you daddy. Okay. Uzwile abayitheni? Hey hey hey. Uzwile abayitheni? Ugade ingane. Uyingane wena. Phapha ke. Uyingane. Hayi lo wenza udoti ke la. Sophekile, hamba pheka. Ingane ilambile. Hey, umuntu omdala, ingane ilambile. Hamba pheka. Hey, kaze umlande emhlabeni. Ntombazane. Hamba pheka, ngisasho namanje. Yabona uma ngidrayi la, angifuni ukukubona. Ubengivusa ikhanda ube sewungasekho. Good girl. Yes, girl. Yebo. Bathi ungadla imali yababami nje mahhala. Ngabe ngifunela umuntu wami. Hello baby, unjani? Ngiyaphila sithandwa sami, ukuphi? Lalela ke ngi-home alone. Namhlanje yimi nawe, ubuye. Baqeda hamba abazali bami manje, baqeda bazobuya ekuseni. Ayi okuyekele vele ezandleni leli manje, eyi. Nake kuyapheka ngale, ngithe kupheka sizodla. Khululeka ngaloyo angeke aze akhulume futhi noma angakhulumi ubaba ngeke aze amlalele. Ejezibeni babami ulalela mina uzwa mina. Okay, hle sheshe ufike-ke. Alright. Eh wena Lwandle, kuyavutha ukudla ngapha. Usheshe. Abathi ngiyogeza. Sengizashintshela ngayo. Bengifisa mama, impela bengifisa kodwa akusenzekanga. Impela. Baphi kanti labantwana ngathi abekho nje. Uyabona nje la. Akulalwanga phela la endlini. Uyabona umbhede awuzange undlule la. Hayi bo phela mhlawumbe uvuke ekuseni wami. Hayi hayi hayi. Wena wacabanga lokho kodwa ukuthi akulalwanga. Uphi manje? Mhlawumbe balalile khona la baye khona. Untandokazi yena uphi? Bo yini lokhu? Kokunuka. Uyabona ke. Yini lokhu? Yini masimba wami la. Yona into engayifuni. Uyabona ke le mfana kwakho yakhe yangijwayela manje. Serious, iyangijwayela. Yona lo ivunayo. Ivalela amadoda la kami. Manje ngifuna ngani baba? Ufunani lezi zinto lezi? Angithi uhlezi umkhumela. Wayengakubiza ingane ubuze kuqala. Hey man, kodwa amakhondomu endlini. Yebo siyawabona amakhondomu ba. Uyabona ukuthi asebenzile le nto le. Siyawabona ba. Bengifisa mama, bengifisa. Ingazala ekhaya nje ayipheli. Wena mfethu. Wosala. Ubuya hayi bo, hayi bo, yini manje? Azongitshengisa la makhondomu lo. Yini lokhu? Yini lokhu? Angazi lutho mina Yini lokhu? angazi lutho. Wabani amakhondomu? Esona zami, Sosebenzisa amakhondomu la emzini wami. Angazi baba. Sosebenzisa amakhondomu la emzini wami. Cha baba angazi. Thola la. Baba, baba kahle kahle. Shut up wena manje. Khuluma nawe. Ngiyaqola baba. Shut up. Hey manje bulela le nja yakho yeso. Yeso. Bulela sathi ngilathelele kanje. Ngile phela khawula. Umuzi wami lo. Ubona emadlondwaneni la. Khawusela ke khawula. Brandley. Ulimele kangaka? Hlala kahle, hlala. Khona baba. Qondisa inyawo. Ah, ijuwi mama. Ulimelanga kakhulu. Hayibo. Hey ngiyakhuluma phela. Yini? Ngolibele lo ubhuca kangalo. Awushangathi Mngani yophela. ngiyamthoba ngithi ngilimazile. Awushangathi yophela. Ngiyamthoba. Uyezwa yini? Imisebenzi yakhe phela. Hawu baba ukahle. Yebo, musilokhu ungivunela ngiyokukhuza into eyodwa. Lalela nkosikazi, saloku siphikisana la. Uphi Akayopheka. untandokazi? Uphi untandokazi? Akekho usaya esitolo. Uzabuya. Hayi mani, hey mani, hey mani. Kuyabuyela isitolo. Baba yini awukahle? Awukahle. Lwandle. Ngisongo. Awushakathi upheka. Hayi, imisebenzi yakho kuzabe nje. Fanele akuvune lo wakho. Awukahle, awukahle kahle Akuphekile. samthoba. Ngilambile phela mina. Niyezwa yini? Ngithi ngilambile. Untandokazi uphi? Ngithe usesitolo. Wena izandla No, unazo. ngifuna lena lo. Ubaba Ngifuna izandla yena. unazo. Angizukuzwa ngani. Lo uvune lokhu izono zakhe lo. Uyazi. Ulimeleke baba Yes. kumxolela ulimela angithi womlimazile. Ulimala lokho ama-teshap lawo. Ama-tashap. Ama-tashap lawo. Wabona umuntu wesifazane akhahlela akhahlela. Umsheshisele, umsheshisele Wabona ngilambile. umuntu wesifazane akhahlela. Yes. Kahle kahle kumele ngabe sakubophisa nje wena. Bophise bani? Wena. Ungaze ungaphosha ibhazo nomphini wayo, yezwa. Ikambi la. Ucabanga ukuthi khona umntwana Ngiyakutshela. umuntu ovuma ingane yakhe ibe Ngisheshisele ngilindile ngale ngilambile mina. Ungaze uthoba uthobani la. Ngathi awuzele ngendlela uphatha ingane zabantu ngayo. Ngathi awuzele. Ngaze ngadla. Mama. Ma. Asihambeni kodwa la. Sivele sihambe nje. Hey mntanami nami ngiyafisa ukuhamba le mpilo akekho umuntu wesifazane ofanele ukuphila impilo enje. Manje masihamba la soyaphi? Sobuyela ekhaya. Angithi uyazi nabazali bami saxabana ngenxa yakhe lo. Angazi ngabuyela kangaki ngiyoxolisa. Abazali bami abangixoleli ngenxa yakhe futhi. Manje angisazi ngizokwenza njani. Akufani kodwa mama kunokuthi sihlale la mina ngingikwazi. Yabona nje nobaba ukuthi umphatha kanjani la. Eh mntanami ngizolenza icebo nami vele ngilokhu ngicabanga. Oh, nini mama? Nini? Noma nini nje nakusasa ngivukele ekhaya ngiyozama futhi ukuxolisa. Bafana ngimthemisa ngitshele ekhaya isekhaya. Ekhaya isekhaya mama. Kona kunjalo mntanami nale mpilo esiyiphila la. Hhayi akekho ngempela umuntu ofanele ukuphila le mpilo. Ngcono impela ngimshiye nengane yakhe. Mhlawumbe azaphila kahle singekho. Hey mntanami kusasekuseni ngicabanga ukuthi ngivuke ngiye ekhaya. Uma ngazosalinakekelwa ubani njengoba ulimele nje. Ngizozama ma. Ngizozama. Namanje futhi kumele ukuthi ngivuke ngiyopheka. Khululeka ngizapheka mina. Mntanami ulimele ungazihlukumezi. Ngizozama ma. Ngizozama. Ungawa. Izwa ngami khululeka ngizapheka mina. Ngilethela amanzi uzophuza. Hayibo. Kwenzenjani futhi manje? Khamisa ngibuyithi Ish. Kumele esibhedlela yazi mntanami shuthi ulimele yazi ngaphakathi. Angeke awukwazi ukuba right mntanami. Awukwazi ukuba right nje. Kubuka igazi bo. Uthi ngiyopheka. Kumele sesibhedlela ayikho le nto. Awupheki sala la ulele. Uthi ngiyobeka amabhuku. Bengifisa mama, phela bengifisa wena bengifuna. Kodwa kusenzekana, phela bengifisa ngibona. Bengifisa mama, phela bengifisa wena bengifuna. Ntandokazi mntanami, akusukume uyopheka ngale khishini. Hayi angiyopheka. Phekela udadewenu ambona ulimele. Kufanele alimele yena akaletha umfana la endlini yaba abantu. Hawu, kumele alimale. Ubonezwe le ntombazane nawe umuntu negazi. Uzenzile, uLwandle uzenzile. So angihlangani. Mase sekuyiwe eqinisweni futhi. Mina nawe sazi kahle ukuthi uLwandle angeke aze yenze loo nto leyo. Uneshow yamphikela Sazi manje. kahle nje Pho ufuna ukuthi yimi? wena oyenze loo nto Yimi? leyo. Mhm. Ubukuphi ngoba Nawe uyakwazi kodwa Ayi lokho. kungiyeke wemama. Kuseqinisweni nje siyakwazi mina nawe lokho. Hamba uvuse umntana akhe ahambe ayopheka. Uhlukane nami. Umntanami ulimele ngithi Kulungile, kulungile angihlangani futhi ngingenaphi mina lapho. Yena makaletha umfana lawo beqabangani. Makusafaka kushiya ubusafa bakhe lapho uthi basigugoka. Bamlayile. Uyabusa dade mntana. Hey uyabusa ntandokazi yazi. What goes around comes around. Okutshalayo uyakuvuna ekugcineni. Awungiyeke hle. Ubukwazi-ke nje lo angikushwaphuleli kodwa nje sengiyasho. Kusemhlabeni la mntanami, umhlaba uyahlaba kodwa awuhlabi noma ubani, uhlaba laba abawuzela ngombuso. Umhlaba akuwona owomuntu. Akekho umuntu ophila yedwa empilweni. Empilweni kuyabambiswana. Njengoba udadewenu umthatha njengesidwedwe nje, kusasa uyomdinga. Hhayi ngisho lutho. Kusemhlabeni la mntanami, umhlaba uyahlaba kodwa awuhlabi noma ubani, uhlaba laba abawuzela ngombuso. Umhlaba akuwona owomuntu. Akekho umuntu ophila yedwa empilweni. Empilweni kuyabambiswana. Njengoba udadewenu umthatha njengesidwedwe nje, kusasa uyomdinga. Hhayi ngisho lutho. Hayibo nawe nginedrama hle. Funa sokuthoma manje ugula kakhulu. Baba kushaye kancane kangaka. Lwandle. Uyathanda ukudlala ke nawe. Hayi. Lwandle. Lwandle. Mama, baba, Lwandle. Lwandle. Mama, baba, Lwandle. Lwandle. Mama, Lwandle. Baba, Lwandle. Lwandle. Lwandle nangu lelo phansi angazi kwenzakalani. Lwandle. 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 Baba. Hayibo. Baba. Lwandle. Baba. Lwandle. Lwandle vuka. Lwandle. Lwandle vuka. Akusuka suka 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 suka. Lwandle. Mntana mujulile. Lwandle. Lwandle. Lwandle vuka. Lwandle vuka. Vuka Lwandle. Lwandle vuka. Lwandle vuka. Vuka Lwandle vuka. Vuka mntanami vuka. Ujabulile ngijabula, jabula nginembulela mntanami nobabakho jabula. Jabula Ntando, jabula. Jabula, jabula tiya. Mina mntanami ungibulele, angithi mntanami bomkhahlela nomjabula mntanami ujulile. Iphutha lakho lelo, ungazobani buka. Angazi ngiyezwa hayi. Ngathi mina ngiyifikela. Uthulile. Hayi mhlawumbe kunenkinga khona. Mina ngimtholela lele kanje ngiphume etanini. Hayi. Baba, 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 baba. Angibulala mntwana. Mntanami. Baba uphutha lakho. Iphutha lakho. Ngimdiscipline. Hayi. Mntwana udiscipline kanjani? Udiscipline kanjani? Bengikuphi ewapho mina bengikuphi ngibelele lapha ngikuphi mina. Hayi hayi bo hayi. Baba manje kuzokwenziwa njani? Akukho okunye kufanele ambulance. Akukho okunye. Kufanele ambulance akukho okunye. Mntanami ngiyaxolisa. Baba nawe kuba uzama ukungishaya. Ah, back to school. Sowujikela mina manje manje. Noma baba. Sekuyiphutha lami lonke Baba, leli. kuba ungikhuze kuphela, kuba bona manje. Bona manje.